Kuhle umuntu akhuze kusesekahle. Ningamdudi umuntu lona uthi uyinsizwa ubani. Nimbona ngoba wayeshayela iy'dakwa. Ekwazi nokuthuka inhlamba esiteji. Ebiza abantu phansi kwey'dwaba zonina. Ningakuboni okubi ngalokho. Ayikho right leyo nto leyo. Kuningi ukukhuluma umuntu akukhulumayo engakafiki kuloyo. And le ngqondo yokuthi uma seqhamuka kuyena umuntu bese eyahleka bese kuba ngathi le nto kade eyikhuluma bezi-right. Abanye abantu abezukuyimukela ngaleyo ndlela lena yena enimjwayeze ngayo ukuthi u-right uma ekhuluma izinto kubantu. Sekumele kuphele kanjalo. UBig Zulu akahlanyi ngoba e-act-a kanje. So asazi ukuthi kodwa-ke kwenzakalani kodwa khona ikhona indaba and futhi ngelinye ilanga liyophuma iqiniso ukuthi kwenzakalani. Kodwa akusizi ukuxabanisa umuntu esebenza esemsebenzini wakhe ephethe abantu. Wena uyafika uyaxova uyaxova uyafaka lokho okufakayo ngoba wena uyazazi ukuthi kuthiwa uyinsizwa uma wenza into, kuthiwa uyalaya uyimpisi. Yekani ukufuzisa umuntu ukuthi nimfukuzise nimfake ey'nkingeni. Ku-wrong kakhulu lokhu enikwenzayo kodwa akasazi ukuthi kuyogcinaphi. Ngangeni and Big Zulu. Conflict. Uyobona ubhadlana. Ngabe ngenza ama-video ngenza namasimbo live. Gonyuluka badlali. Nanguxolwa. Ngiyaqala la Wena Thula ezweni, thula ezweni. Thula emhlabeni. Utaka amaremi. Badlali. Awalume. Udoti wani? Umanzi wena. Hey utakiwe Bhekuzulu. Hayi hayi khansele ye. Hey, Sesiwuqede kanje. hawu ubawa sivo badlane manje. Nangu Madlebe. Hayi wena. Khethi nangu Madlebe. Ngithandela uMadlebe khethi. Hawu lawa sobintombi. Hawu. Awu igwala lelo uvele lebaleka. Usobile iQueen zaseThekwini. Ufuna uMazulu. Mubi vele kanti. Hey, mana lozalo ubhadala mnyama. Sanganele lamasebe rasta la enuka. Hawu, nangu uBig Zulu nalu, awushilisi. Hawu, secishe sakubamba, sithi ubhadlali. Oh, wathi shilisi, hey, cishe wafa shilisi. Oh, waduka shilisi. Oh, sithi ubhadlali. Hayi bhuti, kumele sibashaya ngempela-ke manje, kodwa utshele mina sikhutha. Yabona sikhutha mina kodwa sikhutha. Akadliwe mntamama ubhadlali, siligudlile wena.